Esahamba, babendlala izingubo zabo endleleni. Siyakwamukela kumnikelo. Njengoba uJesu engena eJerusalema kuLuka isahluko se-18 ivesi lesi-3 nesi-6, sibona isenzakalo senjabulo, ukuthobeka, nokugcwaliseka okungokwesiprofetho. Abantu babeka izingubo zabo endleleni, banyakazisa amahlamvu esundu, bememeza bethi, "Ibusisiwe inkosi ezayo egameni leNkosi." Lesi simemezelo sifana nesiprofetho esikuZakariya isahluko se-9 ivesi lesi-9, esabikezela inkosi ethobekile iza igibele imbongolo, okwakungelona uphawu lokunqoba, kodwa olokuthula. Ukungena kukaJesu kuhluke ngokuphelele kulokho umuntu angase akulindele enkosini. Akagibeli ihashi lempi, kepha imbongolo, isilwane esithobekile esilungele ukusebenza, hhayi impi. Lokhu kuboniswa okuthulile kobukhosi kuhluke kakhulu endleleni abanqobi ngokuvamile ababengena ngayo edolobheni, begibele amahashi ngobukhazikhazi obukhulu. Kodwa ukuthobeka kukaJesu kukhulu kakhulu. Abantu bambona njengalokhu eyikho ngempela. Inkosi yokuthula. Umbuso wakhe awusiwo owalelizwe, akuphathelene namandla noma udlame kodwa ngensindiso nokuthobeka. Abafundi badumisa uJesu ngenjabulo, bekhumbula imisebenzi yakhe yamandla, ukuphulukisa, izimangaliso, ngisho nokuvusa uLazaro kwabafileyo. Ukudumisa kwabo akukona okungenangqondo, kodwa kugcwele ukubonga ngamandla aguqula impilo abawabonile. Nakuba abaFarisi bezama ukubathulisa, uJesu uqinisekisa indumiso yabo, ethi uma bethula, amatshe ayeyomemeza ekukhulekeleni kwawo. Amandla omsebenzi kaNkulunkulu awakwazi ukuquleka. Kodwa kubalulekile ukukhumbula ukuthi lo mgubho ojabulisayo kaJesu njengeNkosi awukona nje kuphela isenzakalo esikude emlandweni, kuwubizo kithi namuhla. Njengesixuku, simenywa ukuba sidumise uNkulunkulu ngenxa yemisebenzi yamandla ayenzile ekuphileni kwethu, siqaphela uJesu njengeNkosi ethobekile eletha ukuthula. Asikhuleke. Nkosi, siyakubonga ngokuzithoba kwakho nokuza kithi njengeNkosi yokuthula. Sisize sikhumbule zonke izindlela ozisebenzisile ezimpilweni zethu, futhi sinikele indumiso yethu ngezinhliziyo ezigcwele ukubonga. Sengathi singalandela isibonelo sakho sokuthobeka, futhi kwangathi izimpilo zethu zingabonisa ukuthula nensindiso osinika yona. Egameni likaJesu, amen.